Indla ngumageba, ingqwele kamgwagwa, kudla ngobhuqu, khuphuka ntaba mhlophe, angithi uyangithola. This is your music, your culture. Uthi Mageba PMB umfana wakhona le Peter Maritzburg kamgwagwa, angithi uyangithola. Bafethu amahemhemu bayithatha oghatsi, hayi man, hayi amahemhemu bayithatha oghatsi, hayi suka, ngeke ubuye. Thatha Ukhatsi is sitting on number 1 ku-Apple Music, ehamba noSjava. Bethi haninene namahemhemu neninene, bafethu ngeke uThatha Ukhatsi, ngeke futhi kahle. uThatha Ukhatsi bethu is a savior. She was sent by God ukuthi kusave mfethu uhamba olekelela umculo wase-South Africa, ngoba umculo wase-South Africa uyawa. uThatha Ukhatsi bethu lo muntu okwazi ukushaya inamba ilast maybe for more than 100 years, yabo. uThatha Ukhatsi unaleyo feel leyo yomshoza, lebo Mathosa, Brenda Fassie, yabo. Ngingambeka kuleyo level uThatha Ukhatsi kahle kahle la mfethu, njengoba kuyilena ku-music njengoba lena your music, your culture. uThatha Ukhatsi nithi mina ku-music, your culture, ngithanda ukuthi ngimbeke kule level yo lebo Mathosa, ngithi ngithola Brenda Fassie, Miriam Makeba, uLetta Mbuli. Uyabona nje usha umculo okwazi ukuthi ulaste maybe for 100 years. Nale generation ingamlalela uThatha Ukhatsi njengomshoza kanje. Umshoza mfethu angiboni mhlawumbe khona omunye oyokwakhipha inamba edlule yamshoza, ikotesi. Ngisho ungayikhipha inamba yothando mfethu, ukhulume ngothando, ugeqa amagula mfethu, usho konke mayelana namaradi mfethu enambeni yakho. Kodwa once kwangena ethi ngogqoka isigqoko mina uyangihlanyisa, ngakubona for the first time, bavele ngasangana ikhanda. Cabanga labo layini mfethu bakhombisa ukuthi lo muntu owashaya le namba wasekasi, leya namba leya forever green, ungayishaya leya namba noma inini, isalasta namanje. Cabanga leya namba was released when, and even today mawuyidlala everybody will go crazy, angithi uyangithola. Bafethu kahle kahle umculo owenziwe uThatha Ukhatsi kuleyo level leyo, angithi uyangithola, yomshoza. Njengoba ngichazile nje bafethu, hayi uThatha Ukhatsi mfethu fire mfethu. Kuyimanje uhleli ku-number 1 ku-Apple Music. u-number 2 iJason STFU, uDrake loyo. number 3 irapela Sam Deep no-Adia, angazi u-Adia bani, noNgelique. Base kuba iShabang, uDrake futhi u-number 4 u-number 5 iZospana, uSam Deep noThatha Ukhatsi futhi lapho. number 5 loyo. u-number 6 wethu bafethu ku-Apple Music, uWhisper My Name, uDrake futhi. uDrake bo naye, hayi uDrake uloku ebuyile bo. Bafethu sidlulele phambili u-number 7 wethu, hayi bo, sawuDrake futhi, Be On The Table. Hayi uDrake eshaya no-21 Savage, hayi ngeke uDrake ngathi unzima kakhulu. Mase kubile number leyo, number 8 Sasazola, Novex Born King, uNovex noBorn King, inswephu kakhulu leyo. u-number 9 wethu Apple Music, u-Everybody Wanna Be, uKelvin Falo leyo, uKelvin Falo loyo. Mase kuthi u-number 10 siyoyivala ku-number 10 bafethu, i-top 10 yedleyo siyoyivala ku-number 10, Abantwana Bakho by DJ Maphorisa and X-Dappy. Hayi fire bafethu, Thatha Ukhatsi usimele. Thatha Ukhatsi mfethu uyi-appreciate mfethu kahle kahle. Umculo lo wenziwa manje, mangithi ngibheka lo mculo abawenzayo manje, hayi awusekho kuleya level leya, awusekho umculo kuleya level leya. Yazi ingoma mfethu iba mnandi namhlanje, kusasa ayisekho mnandi. Kanti mfethu thina before besilalela mfethu oMandoza, oMapaputsi, oMageshi, number 1 Tsotsi, oKabelo Mabalana, oBuka Two Shoes, TKZ, Mashamplana, oSibuma Loya. Mfethu ngibala ntoni na? Abantu ade sibala oThebe, besilalela uThebe, silalela u-Oskido, silalela iNtrompisi. Mfethu yonke lo mculo engibalayo, bonke labantu engibabalayo bebenza umusic olastayo. So mhlawumbe umuntu uzorelease i-album eyodwa for 5 years lokuphushwa le-album still. Bafethu angazi ukuthi kwenzakalani ngomculo wase-South Africa. Mina angazi mhlawumbe sekushoda leya nto leyayikhona back in the day, kusashaywa ikwaito. Phela ikwaito mfethu namanje mawushova ikwaito mfethu wonke umuntu uyahlanya. Ikwaito namanje futhi sisahlanyisa, ikwaito namanje sisahlanyisa, sidlulele phambili-ke. Kodwa bafethu
ngithanda ukuthi shout out and congratulations to uTos. uTos uthenge i-BMW fresh macekeceke o-black. Ntos mfethu, izandla yidlula ikhanda mfethu, lokho okwenzile kuhle, qhubekele phambili. Utshengise ukuthi imali ayidliwa namantombazane, utshengise nalaba bafana abangenayo egamini ukuthi akusele imali awuyidli nejejana. Angithi uyangithola Dos nja yami. uTos bafethu ngithanda ukuthi ngimshayele ihlombe kakhulu kulokho. Omunye futhi obhedayo nangu uyangistana wagcina ukhiphe i-album ngoNotomato. uNotomato wanini konje 2021, lapho around 2021. Kodwa-ke uyangistana mfethu u-wrong ngokuthi akafuna ukukhipha i-album. Thina simele i-album namanje i-album ayiphumi yangistana. Benokabza ngazi babhizi ngani laphayana ePiano Hub mfethu, abe basidedelela umculo, sifuna umusic thina. Ngizwile nokabza nathi uzodropa something, kodwa mfethu uyangistana yena. Sacela i-album yangistana bafethu, sicela i-album yangistana. Vele angiphiki uyangistana still namanje usa-relevant after 6 years, after 5 years still engakadrop, usa-relevant namanje. Kodwa-ke i-album siyayicela yangistana mfethu, ayikabi. Mawukuthi unayo i-chance ukuthi usidrophele i-album, siyacela mfethu yangistana, ayikabi. Mfethu, cha ngiyambongela mfethu uThando Kgathi mfethu, angifuni ukungasho. Mawukuthi nawe uyi-artist mfethu lapho elizamayo, eliphushayo, eliqhubekayo, elifuna umculo wayo uphumelele mfethu ekuseni, ungafika la kushow yethu la mfethu, sinankinga. Your music, your culture with Makeba PMP, umfana wakhona lekaMgwagwa ePietermaritzburg eMgungundlovu, ingcwele. uKhuphukantaba ubhudla ngobhuqu mfethu, uKhuphukantaba amhlophe-ke loyo. Ngongiyeka izolo uzongenzani namhlanje bafethu. Into engiyitshela yona mina ukuthi akuseni release music, musu uhlale e-studio nomculo, khipha umculo ufike kubantu. Ilokho engishoyo. Yiphi into e-wrong ukuthi u-release umculo kanti usuwurekhodela nomculo uma ngeke uwurelease? Yabo, abafethu bayadropha bona, maningi ama-album azayo, maningi ama-single aphumile. Ni-check-ode Mthuda, ni-check-ode Aliwonga bafethu. Ngibonile no-Blue Puppy nawo ukhiphile ukuthi I forgot the title. Kodwa bafethu akuseni lesi-support umculo wase-South Africa. uLaCabra naye nge-31 lapha eBramfontein une-show nge-25 uJust Jabba, uGaldrogo bane-show khona futhi etown eJohannesburg. Wena mfethu ungakhona ngakoMaboningi lapho, hhayi ngakoMaboningi, ngakobani, ngakoBram futhi nakhona bona uJust Jabba mfethu. Cela niba-support-e, nenze sure ukuthi bafethu niyabalandela, niba-check-e ko-social media, niba-check-e yonke indawo, Instagram, ntoni, nithenge umculo, ni-stream-e, nenze yonke into bafethu. Umculo umnandi unjeyana. Ngiyacela bafethu si-support-e, sibonge nawe uThando Kgathi once again ngokuseva amapiano. Mina I think amapiano bafethu, amapiano is slowly dying. Into edominator manje 3-step, emva kwe-3-step Afro-tech, Afro house, zonke lezo zinto athi ziyadominate kakhulu. Amapiano ngathi ayehla, awalasti ngalendlela ebekumele alasti ngayo. Kahle kahle amapiano angithi kuthiwani son noma a daughter of Kwaito. Kahle kahle kumele akhombise ukuthi aphuma kuKwaito ngoba iKwaito is not dead. Impahla liya uSibuma loyo angazi kwenzakalani ngeshow yakhe mfethu yabo. Sibuma loyo mfethu, iKwaito is not dead. Ngisakhumbulile ngisacela udrop ama-episode Sibuma loya. Uma uthi ucheck-a ubonile le interview, uma uthi ubonile le show, sacela udrophe bandla. iKwaito is not dead. Cela bandla ama-episodes ngoba leya show imnandi mfethu, usayilandela. Ugcine ngobani? ngoSidudula, u-Anaconda lapho uma ngicabanga, noma ugcine ngoRingo Madlingozi. Sacela bandla ukhiphe more, siyacela bandla. Drop. Don't forget to subscribe bafethu kule channel, ni-follow-we, nenze yonke into bafethu. Ni-comment, mawuthi niyakhomenta, ni-share le video, nitshekile abanye ukuthi akuseni uMageba ukhona, ingqwele kaMgwagwa, ubhudla ngobhuqu, uKhuphukantaba amhlophe. Angithi uyangithola bafethu, angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa, ngihamba nabantu abadala khona le kwaMakhathili kaMgwagwa ePietermaritzburg. Angithi uyangithola, ivale nja yami. Indlamu Mageba uvula bangene, ungena banqume, ingqwele kaMgwagwa, ukudla ngobhuqu, uKhuphukantaba amhlophe. Wonke umuntu maye ngibona eDubane, eMpirango, weMageba.